ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asiqhubeke nomdlalo wethu wama-angles, i-angle game. Nasi isita sami esinye futhi engikudwebele sona esihle kakhulu sizosebenza ngaso. Sizame ukuthola ukuthi ama-angle amanye esingazi ukuthi ama-degree akhona mangakanani sizowathola kanjani. Sino 41 degrees lapha phezulu. So biza ngoba nje la 113 degrees. 101. Base lapha ngikufakela uphawu le-question mark khona la ngifuna ukuthi sithole khona ukuthi engabe u-degrees amangaki lapho. Uma siphiwe lawa ama-degrees sangaphiwa khona lapha ya. Asibone ukuthi sisebenza kanjani. Angithemba ukuthi usukuthola kulula kakhulu ukuthi wenze lezi zibalo. Usungakwazi ukuthatha noma iziphi izibalo zama-angles ungahlulwa ubala. Ukhumbule okubalekile indaba zama-complementary nama-supplementary nama-opposite no-vertical iwona okuzokusiza kakhulu ukuthi isibalo usenze ngokukhulu ukushesha. Siqhubekele nesibalo sethu 101 ngapha uma ukuthi kusebenza yabo supplementary la uzoshoda ba 180 minus 101 shoda impela shoda ngo79 shuthi sesiyazi ukuthi le angle ingu79 ukupho kunye esingakwenza ukuze sifinyelele ku-angle ezosisiza kakhulu sithole isisindo se-angle yethu. Siyazi ukuthi u79 sithathe 10 180 minus 101 usiphe wona u79. Siyabona ukuthi le angle singayihlanganisa nale ayasigcine la. Sinyuse ngapha. Sivale ngapha. Esinakho kwale angle sino 41 lapha phezulu sino 113 la nanku 41 phezulu sishoda shuthi ngapha 113 ke no 41 imele sisebenze ngawo ukuthi 180 minus 41 no 113 uzosipha bani. Singakubiza ngo G. Asenze isibalo sethu sithi G plus 113 plus 41 kumele na kanjani usiphe 180 ngoba i-triangle ibanjwa 180 degrees. Sino G plus 154 okusho ukuthi 180 minus 154 sipha ba usipha u26 degrees. Kanjalo ke sesiyazi ukuthi la kume khona G u26 degrees. Kepha asikakafinyeleli kokwethu lokho esikubuziwe. Sisingasekela lana sithi sithatha le triangle na kanjani imeli siphe 180 degrees ngoba i-triangle ibanjwe 180 degrees. Singakubiza ngo x sothi x plus 26 degrees plus 79 kumele na kanjani usiphe 180. Singathi x 26 no 79 105. Sesiyazi ukuthi x 180 minus 105 sipho 75. U-x wethu halala siyazi ukuthi u75 degrees. Sayithola impendulo yethu yombuzo kade siyibuziwe.
bona ukuthi ke imibuzo ke noma impendulo uzithola futhi ngokuxazulula amanye ama-angle akusondeza eduze ekutholeni umphumela wakho. Asibheke ukuthi ikuphi manje okunye singasebenza ngako. Asenze umdwebo wethu lo. Triangle. Ngifuna ukukhipha amabili. Nanka ama-triangle ethu amabili. Asibheke manje ukuthi ikuphi sokuphiwa. Imaphi ama-angles esiwaphiwa, imaphi esebesiwancishiwe. Ehlangene la ngapha uphiwe ukuthi 86 degrees. Ngapha uphiwa 28 degrees. Khona kunye sikuphiwe. Kuvuliwe la i-angle yethu 122 degrees. Nanku kumbuzo ke. Nayi ke uphawu lwethu ke le question mark olusibuzayo ukuthi ngabe ubani ke i-degree yangale. Uyabona ukuthi le degree yethu behlangene lo 86 sukhiphani sukhipha kwama degree ani ngabe supplementary noma complementary. Asiqhubeke nesibalo. Singathatha sithi y 122 plus 28 mele usiphe 180. 122 no 28 usipha ba 150. 150 minus 180 minus 150 sipha 30 degrees. Ngakho sesiyazi ukuthi ke y wethu usipha 30 degrees. Manje ukuze sixazulule umbuzo wethu losuphiwe singathatha u-x wethu 86 minus 30 degrees uzosipha 50 wethu. Sesiyazi ukuthi u-x wethu ungu-50. Kalula kanjalo. Ziningi indlela zokuthi ufinyelele kumphumela oyiqiniso. Akusiyona ukuthi kumele usebenze ngendlela eyodwa. Uma kuukuthi wena ubala ngendlela esheshayo noma ehlukile kuneyami kodwa uyafinyelela kwimpendulo ezifanayo nezami, akusho lutho lokho. Kusho ukuthi nje sisebenza ngendlela ezingafani. Ngaphandle kokuthi nje wena ufike kwimpendulo eyiqiniso. Asibone ngapha ukuthi sofaka ba. Uma sino 58 ngapha. Uma uthi sisebenza ngokuthi i-triangle eyodwa asawahlukanisile sithi sino z ngapha. Singathi sithi z plus 28 plus 86 mele usipha 180. 28 no 86 usipha bani 114. 180 minus 114 usipha bani 66. Ngakho siyazi ke ukuthi uz wethu ungu-66. uz wethu bake usungu-66 ngapha eceleni sino 58. Base siyaqala ke futhi siyayingunga yodwa ke manje le triangle sifunana no x. Singathi x plus 66 plus 58 na kanjani mele usiphe 180 degrees. U66 no 58 mele basiphe mani masuka lapho 66 no 58 180 minus 124 okusifinyelelisa khona kwimpendulo yethu ya x lesifunayo, okusho ukuthi vele le besitholile iqiniso. Uyabona ukuthi akusho ukuthi uma ungasebenzanga ngendlela noma ehamba ncamashini yami ukuthi mhlawumbe ususephutheni, wena bufikile kwimpendulo eyiqiniso, nawe ungazithola ukuthi mhlawumbe usuqale enye imethod, enye indlela yokuthola impendulo eziyiqiniso.